Owayekhulumela iANC kuzwelonke nowasebenza noMthembu isikhathi eside uZizi kodwa uthi uMthembu umfundise lukhulu ngalomkhakha wezokuxhumana. Ukushiwa kuJackson Mthembu kuyafana nokushiwa ngumzali umuntu okhule phansi kwakhe ekufundisa izinto ezinhle. Ndithathe ndangena kwizihlangu zakhe njengosomlomo wombutho olawulayo ibizihlangu ezinzima kakhulu. Ndimathidala uba ndingene kwezo zihlangu wandikhuthaza wandinika amandla ukuba lo msebenzi ngokho lula kodwa mandiwuthathe ngoba undifanele. Umethuli wohlelo lwesidlo sasekuseni eSABC iMorning Live uSakino Kamwendo uthi uMthembu ubewenza ngokuzimisela umsebenzi wokuxhumana nabantu. He was always constant, respectful, approachable and most of all reliable. Whenever he promised an interview or information, you could rest assured that it would happen. He would come through for you. He always did. Intatheli simkantshubomvu eSABC uBongani Mavuso uthi yize uMthembu bewumuntu owenza ngokuzimisela umsebenzi wakhe kodwa ube umuntu onamahlaya. UMvelase usebenzane kahle kakhulu nathi. UMvelase ubesebenza ngokuyithoba, ukuyikhandla kanye nokuyinikela. Silahlekelwe kakhulu njengeintatheli, silahlekelwe kakhulu njengabaqoqi beindaba njengoba besazi ukuthi ngasonke isikhathi mawufuna udaba ukuthi uluzo kangcono ikakhulukazi ngenkathi sasebenza njengokhulumela inhlangano iANC wayekade etholakala kalula. Kwathi uma eseqokelwa kwesokuba uNqongqoshe ehhovisi likaMengameli waqhubeka wasebenzisana kahle nezintatheli. Ubuhlakani bakhe bokusebenzisana nabezindaba buqhame kakhulu njengoba ubesebenzisana nesikhungo iGovernment Communications System iGCIS uhulumeni edlulisa imiyalezo ngokwenzekayo ngobhubhane lwesifo iCovid-19. Lala Mvelase, ngingukhalvin Dludla wezindaba zeSABC.